Siyabingelela bazalwane, egameni leNkosi uJesu Kristu. Leli yizwi lenkosi olilaleleyo noma olibukelayo. Lapho khona sishumayela, siphinde sihlole imibhalo, sambule imfihlakalo kaJesu njengokuba esinika ukuqonda. Akukho engikwenzayo noma engikukhulumayo ngokuhlakanipha kwami, kepha konke kuvela kuyena. So kulabo abangathanda ukuthi bahlanganyele nathi, sinenamba ne-email address. Inamba sikhona futhi ka-WhatsApp, sine-group lapho khona singakwazi ukuthi khona sixhumane khona, sihlanganyele emkhulekweni, sihlanganyele futhi ezintweni zonke njengomphakathi wabantu abaphila impilo noma abafuna ukuphila impilo yobungcwele. Nalabo abafuna ukungena emanzini ubhabhadiso bazosithinta kule mininingwane engizoyishiya. Inamba ithi 066 566 9245. I-email address ithi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. So uNkulunkulu emuhle ayenze indlela sikwazi ukuxhumana. Siyabonga kulabo abajabulela nababonga izwi likaNkulunkulu esilishumayelayo. uNkulunkulu aqhubeke anibusise, anambulele, anihole, anigcine kuze kube sekugcineni lapho khona uJesu Kristu ebuya. Lo okhulumayo umhlengi zondi, isikhonzi senkosi umhlengi zondi. Njengoba ngimi ngoba uNkulunkulu unginikile amazwi ekumele ngiwakhulume, uthi futhi njalo uma ngikhuluma amazwi uyena ozonginika. So singapholisi amaseko bazalwane. Sifuna impilo engcwele, sikhulekela impilo yobungcwele. Asike sihlole ke namhlanje lempilo yobungcwele ngezwi ngiliphethe iBhayibheli, kepha ke thatha iBhayibheli lakho ngoba ngizokutshela into esezwini bese wena ngithi ibheke uyihlole. Right. Ngiyambonga uNkulunkulu ngakho konke angenzela kona empilweni yami. Kepha inyama yami ifuna ukumphika. Umoya wami uyamvuma. So umoya wami uma umvuma ngeke ngiphikisane nenyama. Inyama ngizoyitshela yamkele yena, ithathe yena. Uma ufuna uJesu ayikho into ebaluleke njengeqiniso. Uqala iqiniso hayi ukuthi uzolikhuluma wena, ube neqiniso kuwena ngoba uNkulunkulu uyisibani. Uyakhumbula uJesu lapha kwincwadi yaJohane sahluko 3 ngithi uverse 18 kuya 19, noma usahluko 1 mengaphosisi, kepha ke ngoba amaBhayibheli nje wathatha niwavule. Ilapho khona uJesu ethi ukukhanya kufikile ezweni, kepha abantu abafunanga ukukhanya ngokuba abantu bathanda ubumnyama. Uthi uJesu ngizile ngukukhanya ngizokhanyisa. So uJesu uzositshela amaqiniso. Uma utshelwa iqiniso awubheki mina ukuthi ngenzani noma nginjani noma ngibukeka kanjani. Lalela izwi ngoba uNkulunkulu uyayithatha into edlelelekile ayisebenzise. Yabona uDavide, ngiqale nje ngoMose. uMose usho uNkulunkulu mevela kuyena lapha kwincwadi ya-Exodus sahluko 6, uNkulunkulu esezambule esezothuma uMoses. uMoses usuke nentshisekelo yokuthi enze intando kaNkulunkulu, ahlulele futhi ngentando kaNkulunkulu, kepha isikhathi singakofiki. uNkulunkulu ingakho amenza ukuthi ahambe eGibhithe ayihlane iminyaka ewu-40. Uhamba eGibhithe esenolwazi ngendlela yaseGibhithe ekuphilwa ngayo, ephilile, wadla etafuleni laseGibhithe. Hayi ngoba wayesoni, cha, ingoba uNkulunkulu wayembekile lapho. uNkulunkulu uyakubeka etafuleni
lezitha zakhe ukuze akhanyise kunabantu asuke ezobalanda ngawe. So uMoses unolwazi ngakho konke okwenziwe eGibhithe, ufundiswe uFaro inkosi yaseGibhithe. So uMoses uthole umusa enkosini, wayesekwazi ukuthi agcine esewumuntu oqonda izindlela zabantu baseGibhithe. Kepha usuke bazi futhi abafowabo ukuthi yena ungumHebheru. Ngakho-ke kufika isikhathi lapho khona uMose uNkulunkulu ezomkhipha khona eGibhithe yena, eyomlungisa ehlane ukuze abe sesimweni sokuthi uNkulunkulu akwazi ukuthi mesemthuma alalele. Yabona uMoses mesezothunywa, uNkulunkulu mezokusebenzisa uqale akwahlukanise. uAbraham wahlukaniswa, uMose wahlukaniswa, uJesu wahlukaniswa. Khona uNkulunkulu ekena, kepha wahamba wozila ukudla iy'nsuku eziwu-40 ukuze mesebuya abuye senamandla. Wabhabhathiswa, wagcwaliswa ngamandla, wasehamba waya entabeni. Wabuya waqala imfundiso yokwambula imfihlakalo yezulu. uJesu akukho le khona eshumayela khona engakubhabhatiswa. Angisho ukuthi wonke umuntu ufanele aqala abhabhatiswe, sengiyasho ukuthi ngokweBhayibheli uJesu uqala kwakho ukushumayela, kwakumele abhabhathiswe, kubonakala umoya oyingcwele wehlela kuyena, bese ahambe uNkulunkulu ayolungisa le nyama azohlala kuyona indodana. Ingakho mesebuya entabeni mase uSathane azame ukumlinga. So ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu mezokusebenzisa, ezokuthuma ukuthi wenze umsebenzi wakho, uqala kwahlukanisa. Angakuthatha akuvalele ejele njengoba enza kuJoseph, wakwenza futhi kuJeremiah, waphinde wakwenza futhi umpostoli uPawulu. Labantu laba bangena ejele hayi ngoba bonile, ngenxa yeqiniso. Mase ukhuluma iqiniso usuke sowugcwaliswe ngomoya kaNkulunkulu. So uma wena uzwa iqiniso, uNkulunkulu uyazikhanyisa kuwena. Musa ukubheka umakhelwane. Abazalwane abaningi banenkinga yokuthi mase bekholwa noma beqala ukuthi sebeyamamukela uJesu, bafuna ukubheka, bafuna ukuthi ukholo lwabo lukalwe ngabanye abantu. Musa ukuthi mesukholwa ubone ngazi ukuthi wena ukholwa kangcono kunobani noma nebandla elithile. Bheka wena ukuthi iqiniso liyaphila kuwena. Uma seliphila iqiniso kuwena, ilapho khona uNkulunkulu umcela ukuthi aqhubeke akuhlambulule inhliziyo yakho, akuhole, ngokuba Mose usowukholwa waqala wathi kwamukela uJesu, izilingo zizoba ziningi kakhulu ngokuba usuke usuphuma esandleni sikaSathane, and uSathane usuke elwela ukuthi wena ungaphumi akubambe. So sinikwe amandla ngokukholwa ukuthi na indlela yokuphila. Eyizwe indaba, na indlela yokuphila. Thiwa umthetho ugcwaliswa ngalelizwi elithi wothanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Ngoba inkinga yethu uqale sisuke sibheka omakhelwane sisole bona. Ungazisoli wena. Umakhelwane wakho kuyenzeka ukuthi abe wrong, kepha u-wrong ngenxa ukuthi kulungiswa wena, ukuthi wena ungacasuki ugcine sowukhuluma kabi ngaye noma kuyena. Kepha lithi iBhayibheli fundani ukubekezelelana. Yayizwa indaba. So indaba inokufunda ukubekezelelana ukuze wena ulungiswe wena. So uNkulunkulu mesethi lapha kuMose uyamthuma eGibhithe, uMoses uzibona engafanele ngoba uthini, akakwazi ukukhuluma. Kepha uNkulunkulu ngoba usemlungisele ukuthi yena uyena ozokwenza umsebenzi, uyena amthumayo. uAaron umfowabo ubekiwe lapho ukuthi umfowenu lo uyena ozokhuluma, wena uzofana noNkulunkulu kuyena, yena uzofana nomprofeti ngoba uNkulunkulu uzokhuluma umlomo nomlomo ngoba uMose akakwazi, kamuhle ekukhulumeni. uAaron uyena unikwa umsebenzi. So nayo indaba la sekuthiwa lapha kwincwadi yaJakobe, wathi uJames, incwadi yaJakobe sahluko 1
kusukela kuverse 3 ithi manithi kuyintokozo kunina uma nilingwa ngokuba ekulingeni kwenu nifundiswa ukubekezela. Wathatha uJesu ave uzolingwa, ave uzohlolwa. Uzofisa ngisho ukuyeka lento ekuthiwa ukukholwa. Ingakho uNkulunkulu athi lo ofuna ukuhlakanipha makeze kimi. Abuze acele kimi mefuna ukuhlakanipha. Ngiza kumnika ngoba mina uNkulunkulu angimncishi umuntu ukuhlakanipha. Ngokuba umuntu ongabazayo okholweni lakhe ufana namagagasi olwandle. Into engami ndawonye. Ukholo lwakho luthi kanje. Liyanyakaza. Akukho umuntu onganyakaziswa. Khuluma ngami uqobo. Akekho umuntu onganyakaziswa. Sonke siyahlolwa njengegolide emlilweni. Kukuwena isinqumo sakho ukuthi ekuhlolweni kwakho uyafuna yini ukubekezela kuze kube segcineni noma uzoduba. Mawuduba kuba buhlungu ngokuba lapha kwincwadi yamaHebheru lithi ke kubi uma suke wanambitha lento kaJesu. Wasubuyela endleleni zakho. Akusekho inhlatshelo for wena. Ngokuba uJesu sefe kanye. So wamazi uJesu necala uma soqala somphika uJesu phambi kwabantu. Uthi uJesu laba bayongiphika phambi kwabantu nami ngiyobaphika phambi kwaBaba ezulwini naphambi kwezingilosi. So sihlangabezana nezimo ezisifundisa ukubekezela. Emsebenzini kunabantu kade ungabathandi, kunabantu kade ubazonda, kunabantu kade ukhuluma kabi ngabo. Wathatha uJesu kumsebenzi wakho ukucela intethelelo kuNkulunkulu. Mase ucela intethelelo kuNkulunkulu nawe bese uthethelele bonke abantu abakonile. Ungamtsheli umuntu uyamthanda ungamthandi. Uthando livezwa isenzo, uthando lweqiniso. Abazalwane noma singabazalwane ngoba ngifuna uloke ngikhomba kakhulu nina abantu ngoba abantu bayashesha ukuthi wena sonke sinenkinga yokuthi uma sikholwa sifuna ukuzilandulela ukuthi hayi ngingakwenza lokho ngeke ngikwenze lokho. Akuhambi kanjalo uNkulunkulu. Uthi labantu bangikhonza ngezindebe kepha inhliziyo zabo zikude nami. Incwadi yaMathewu leyo sahloko 15 kusukela nje kuverse 1 kuyoze kuyophuma kuverse 18 eveza ukungcola kwethu. Ngesikhathi uJesu ezodla nabafundi bakhe bathi ke ngosiko lwamaJuda, ngosiko nangemfundiso zamaJuda, umuntu mekade ehambile waye ezitolo uma esebuya ezodla ufuna aqala ageze izandla ngaphambi kokuthi adle. So amaJuda abaFarisi uma bebona abafundi bakaJesu bengayenzi lonto beza kuJesu bazobuza ukuthi kwenziwa yini abafundi bakho bangazigezi izandla ngaphambi kokuthi badle. Uthi uJesu nina abazenzisi. UIsaya waprofetha kahle ngani wathi labantu bangithanda ngezindebe kepha inhliziyo zabo zikude nami ngokuba bagcina izimfundiso zobaba bazo bazenza umthetho nomyalelo. Umyalelo kaNkulunkulu sebewenze wayi option noma wayinto nje yokuchibiyela. Uthi umbhalo uJesu wayesebiza abafundi bakhe. Isixuku wabiza isixuku. Ngiyaxolisa abazalwane. Wayesebiza isixuku uJesu. Wayesetshela abantu ukuthi akusikona ungena emlomeni ungcolisa umuntu. Kepha lento ephuma ngaphakathi enhliziyweni yomuntu. Iyona engcolisa umuntu. Uthi ngokuba lokho esikudlayo kuphuma ngemuva. Kepha izinto esizibona ngamehlo nesizizwayo zigcwele la enhliziyweni. Uthi njengokugcwala kwenhliziyo umuntu uzokhuluma. Ubonakala ngoba sekukhona isimo ke sikuhlaselayo
lapho khona uhlolwa noma ulingwa. Indlela ophendula ngayo leso simo iyona eveza ukholo lwakho. Angikhulumi lokhu ukubeka icala, kepha ngikhuluma ukuveza ukuthi uthando lusibekela zonke izono. Abantu bayasona leminyango. Abantu basikhuluma kambi leminyango. Abantu bayasizonda leminyango. Kepha lowo okholwayo uyasibekela. Uma unokuqonda ukuthi umuntu lento ayikhulumayo ayinabo uNkulunkulu, ekhuluma kuwena ngenhliziyo embi, asikho isidingo sokuthi nawe nje, ngoba lokho kukhombisa ukuthi wena inhliziyo yakho ayikamamukeli uJesu. So ukwamukela uJesu kusho ukuthi uqonda ukuthi lento lo muntu ayikhulumayo uyikhuluma ekusukeni kwenhliziyo. Mhlawumbe inhliziyo yakhe ebuhlungu, mhlawumbe inhliziyo yakhe iphoxekile, mhlawumbe inhliziyo yakhe igcwele usizi. Umsebenzi wakho ukumkhulekela. Yamkhumbula uJesu lapha kwincwadi yaMathewu sahluko 5, eqala intshumayelo yakhe lapha kusahluko 5 kuverse 11, eseveza ukuthi into ekumele siyenze ukukhulekela abasizondayo nabasizingelayo. Yazi yanzima into. Kade ngazi kahle ukuthi mina angibhedelwa. Ngolimi lasemhlabeni niyongixolela bazalwane ngizoyikhuluma, kepha ngolimi lasemhlabeni sithini? Ufuseki, ugo one. Angibhedelwa mina. Ikhotha eyikhothayo engayikhotha ikhahlela umlomo. Ulimi lasemhlabeni. Kwenzani lokho? Kwenza ube nomoya wempakamo, ube nezitho ezingenasidingo. Kepha uthi umbhalo, landela ukuthula nabo bonke abantu. Ngokuba ngaphandle kokuthula nobungcwele ngeke uze ubone ubuso bukaNkulunkulu. Okusho ukuthi thina siyalungiswa njengoba siphakathi kwabantu abangamazi uJesu. Ingakho athi lapha kwincwadi yaMathewu sahluko 5 verse 17, ningathi ngizobhubhisa umthetho, kepha ngizogcwalisa ngokuba konke lokho kufanele kuze kwenzeke kuze kugcwaliseke konke. Uthi-ke nani ibani isibani phambi kwabantu, makukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu ukuze badumise uBaba wenu osezulwini. So inhliziyo yakho uma ingafuni ukugcwaliswa ngothando nokuxolela, uzoba nenkinga mase kumele ukhonze uJesu. Uzoba nenkinga mase kumele uphe. Uzoba nenkinga mase kumele usize. Ngoba yini? Njalo ubheke ukuthi wena kusizakale wena. uNkulunkulu abantu abaningi bamkhonzela ukuthi asize bona, kepha mase kumele bona basize abanye abantu. Incwadi yeZaga ithi incwadi yeZaga ikhuluma ngokuthi umuntu ofike yena alula isandla amukele, mase kuwukuthi yena kumele aphe kepha akuvale isandla, lo muntu loyo uyingozi kuyena, uyingozi nasebungcweleni. Ukuba uzoba negugu nethemba lokuthi usakholwa ngoba uye esontweni, ugqoka izivathu, uphatha iBhayibheli, mhlawumbe unesikhundla, mhlawumbe uneposition ebandleni. iBhayibheli lapha kwincwadi yaseGalathiya sahluko 5 kusukela kuverse 18 ifika iveze amandla kamoya, uthi umoya, okay, amandla enyama, ubufebe, uphinga, amanga, ukubulala, inzondo, umona, yonke lento le nokukhonza izithombe. Kepha isiphiwo sikamoya ithi uthando, ukuthula, injabulo, nokuphilisana, nokubekezelelana. Akukho lula ukubekezela. Bekezela akukho lula. Kepha uNkulunkulu yena obona inhliziyo zethu, ngoba uthi uNkulunkulu akabheki ngaphandle lomuntu njengabantu bebuka. Thina sibheka umuntu, ombheke nje ayilo akakholwa ngoba wenza 1 no2 no3. Wena usuNkulunkulu yini? Esikhundleni sokuthi wena umkhulekele umzalwane umephuma endleleni, yona le ncwadi yaseGalathiya sahluko 6 uverse 1 ngicela uyifunde, verse 2, verse 3,
uyifunde. Why? Iyasifundisa ukuthi thina abantu esiqondayo omunye umuntu uma eleka umsebenzi wethu ukuthi simkhulekele. Ngokuba thina sinamandla ukuthi lo muntu lo asindiswe. Kepha uma mina ngizovumela ukuthi intukuthelo yakhe noma isenzo sakhe singiholele ekutheni mina ngigcine ngishintsha indlela engiyiyona, mina sengingenile esilingweni, ngiyamamukela uSathane. Ngoba umfowethu nodadewethu ngizombuka ngendlela mina yokumahlulela. Hlezi ngithi kubantu ungangilandeli mina. Landela uJesu ngokuba ngiyena uJesu. Uma ngisakhuluma ngoNkulunkulu njengoba sihamba nje asambeni sonke. Kepha uma sengikhuluma into ephambene noNkulunkulu noma ngenza izinto eziphambene noNkulunkulu, phuma kumina. Phuma kumina. Angifuni umuntu ozothi mina my favorite umfundisi umhlengi, cha. Angifuni ukuba ifavorite, ngifuna nje ukuba umfowenu nodadewenu. Masenze intando kaNkulunkulu kulapha. Uma singenza intando kaNkulunkulu, uzoba umfowethu lapha kude. Hayi ngokukamoya, ngokwenyama. Ngokukamoya uJesu uyamuzwa uthini? Lapha kwincwadi yaMathewu sahluko 13. Sahluko 12. Sahluko 12. Eshumayela uJesu bese eqhamuka uma wakhe nodadewabo nabafowabo. Bathumele ukuthi akubize uJesu. Akuveze ukuba bezothini kuyena. Kodwa uma sebefika bezothi kuJesu, hayibo, nangu uma wakho nodadewenu nabafundi bebiza la ngaphandle. Kusho uJesu, ubani udadewethu? Ubani umama? Waphakama isandla wakhomba abantu abahlezi phambi kwakhe, abalalele lento efunwa uNkulunkulu. Wathi umfowethu nomama yilabo abenza intando kaBaba. Okusho ukuthi sinabafowethu esizalwa nabo ngokwenyama, kepha kunabafowethu bangempela bakamoya esikwazi ukuthi sikhulume nabo sibe lizwi linye kanje. Ngoba yini? Bazi futhi bezwa uNkulunkulu labantu. So ibona abantu laba engingabethemba ekungcweleni. Ngikhuluma nabo ngibabize ngabafowethu. Laba benyama yebo, kepha mase kukhulunywa ngoqiniso. Abantu engikhuluma nabo yilabo abazi iqiniso futhi abalivumayo iqiniso. So iBhayibheli likhuluma ukuthi zihloleni nina. Zahluleleni nina. Ngokuba uma ningasahluleli nizihlole, uNkulunkulu uzobe senilahla uma ukuthi anifuni ukuvuma iqiniso. Ngakho ngithi uma kuthi uJesu wena ungukukhanya uzoveza lokhu wena okumele ukubone. Right? Ngabe uyavuma yini wena uma uNkulunkulu ekuvezela izinto okumele uzibone ngawe, noma uloku uphika ngokuthini? Hayi phela, hayi manje, ngawabiki amazaba. Mawufuna uJesu athi uJesu athi njengoba ethi akukona ukuphuma okudliwayo okungcolisa umuntu, kepha izinto eziphuma ngaphakathi. Athi ngoba enhliziyweni kugcwele ubufebe, ukusela, ukubulala, amanga, inkohliso, ububi, ukuphinga. Usivezelana uJesu. Usho ukuthi thina singabantu singcole ngaphakathi. And ukhuluma izinto ezukukhanya ngaphakathi. Mekuvuleka amehlo kamoya, lawo enyama amehlo azobe sekwazi ukulawuleka. Lawulwa yilo moya ongena kuwena. Uma kuthiwa siya-adoptwa ingokuba yini bese siphumile thina ebungcweleni ngenxa ya-Adam. Kepha ngoJesu sesiyabuyiswa, sizobizwa ngokuthiwa singabantwana noma singamadodana kaNkulunkulu. Ngoba yini? Sesamukele ubungcwele. Ekuhambeni kwami nokufundisa, ngiyafundiswa. And uma ngifundiswa ngenhliziyo kaNkulunkulu. Le uJesu ayivezayo. Ingakho uJesu engahlali nabafundisi abakhulu nabaFarisi. Wayehamba ayohlala nabantu ababukelwa phansi.
ngiyayithanda leyo mpilo leyo. Sometimes nami ngenza ngibe sihlupheki ukungabi nakho lokho okudingayo wena nobona ukuthi kukufanele. Yilapho-ke ngithi mina-ke uNkulunkulu uyangifundisa ukuthobeka, ngoba ngithini mengikhuleka bazalwane, ngiyakhuleka ngithi Nkosi cela ungifundise ukuthobeka. Ayikho into ebuhlungu njengaleyo nto leyo. Mase kufundisa uNkulunkulu, wena nje uzokufundisa ngale ndlela leyo yokuthi hhayi-ke sengithobekile manje. No, uzokubeka esimweni lapho uNkulunkulu uzokukhombisa khona inhliziyo yakho ukuthi injani. Akuvezele ukuthi unenkani, unomona, unolaka, inhliziyo yakho ayifuni ukuxolela. Yilapho khona-ke uNkulunkulu athi uzokuthobisa. Uyazitshela uNkulunkulu ungenelela lapho-ke wena umdinga khona. uNkulunkulu akangeneleli lapho engadingwa khona, ungenelela lapho khona edingwa khona. Yingakho ethi ngimile eminyango ngiyangqongqoza, ovulayo ngizokungena ngihlale naye etafuleni noBaba sidle. Yingakho athi shisekela uphenduke. Yingakho athi bonke engibathandayo ngiyabasola ngibayale. So ukuyalwa nokusolwa uNkulunkulu akuyona into emnandi, akuyona futhi into elula. Kepha uma sonokuqonda, yilapho khona uNkulunkulu akwazi ukukufundisa khona. Ngike ngithi mhlawumbe ukuba nginemali njengamanje, yonke imali engiyidingayo, ngaba ngimile la ngikhuluma nani kanje. Ngabe ngiyacruiser, ngibhizi, ngiyehla ngenyuka. Kepha uNkulunkulu ukuze angilungise mina kumele asuse zonke lezi zinto njengoba enza nakuJobe. Wenza kuJobe, wasusa konke. Hhayi ngoba wayengamthandi uJobe. USathane wemile, uSathane emmangalela. Niyayizwa incwadi yesambulo ithi uSathane ungummangaleli wabazalwane ubusuku nemini. You understand leyo nto, ukumangalela ubusuku nemini ukuthi uSathane akalali. Mofunda incwadi yokuqala kaPetru lapha kusahluko 5 sukela kuverse 6 ithi-ke nani bazalwane, hlalani nibhekile ngokuba iSathane sithaseni siyahamba siyabhonga njengebhubesi sifuna uzomgwinya. Qinani okholweni leni ngokuba uSathane useyenza lento le ehlela abazalwane basezweni. Abazalwane basezweni yilabo abantu esiphila nabo. Siphila nabo labantu labo uSathane dlala ngabo. So the moment when usondela kuNkulunkulu kunempi. Yamuzwa lapha kwincwadi yesibili yaseKorinte. Incwadi yesibili yaseKorinte sahluko 10 kusukela kuverse 4. Ithi ngoba asilwi nenyama negazi. Impi yethu akuyona yenyama negazi, but yemimoya. Imoya kumnyama, imoya ephakemeyo, imoya engafuni ukuthobela intando kaNkulunkulu. Uthi-ke sibhidliza loyo mnyango-ke leyo siyayibhidliza. Ngokuba kufanele kwakhiwe umuntu omusha kuwena. Ingakho lapha kwincwadi yawo futhi incwadi yaseKorinte sahluko 5 verse 17 ithi lapho ngoba umuntu uma esekuKristu seyisidalwa esisha, konke okudala kudlulile. Bheka manje konke kusha ngokuba sizelwe ngobuKristu. Uthi uNkulunkulu owenze ukubuyisana ngoKristu nathi, lo nkulunkulu wekuKristu nakuthina kumele aphile. Ingakho incwadi yaseFilipi sahluko 2 verse 5 ithi-ke mawube kunina lo mqondo wokuKristu. Mawube kunina lo mqondo wokuKristu. So lento yothando yinto le oyilwelayo. Mekhuluma ngokuzila ukudla uJesu ukhuluma ngokuthi ezinye izinto asikwazi ukuzenza ngokuba yini sincike kakhulu emandleni ethu. Kanti thina kufanele sife ngokwenyama. Kuvuswe umuntu kamoya ozokwazi ukuthi alalele lento ofuna uNkulunkulu. Ngiyalicela uthando njalo. Uyalifaka uthando. Kepha le yokuthi uNkulunkulu ngicela ungifundise ukuthobeka. Hayi ukuthi mhlambe ngiphakeme, no. Kunezinto ezikunina ngaphakathi enhliziyweni, ezikunina empilweni yami uNkulunkulu azilungisayo. So ususa izinto ezongenza ngifunde ezongenza ngizibone ngathi ngizimele khona yena ezobonakala amandla akhe. Ingakho mina mase ngiyi-weak, sengasakwazi ukwenza lutho, ngasakwazi ukuzenzela, bese ngiyaphela amandla onke. Ngithi Nkosi angazi lutho. Yabona bonke abantu abeza kuJesu ngesikhathi efundisa uJesu esakhona phakathi kwabantu beza bezilahla
nami ngiyazilahla. Ukholo lwami alukho ngcono kunolwakho. Mhlawumbe ukholo lwakho lungcono kunolwami. Kepha musa ukuziqhathanisa nabanye abantu noma ngabanye abantu ukuze kubonakale ukholo lwakho. Baningi abafundisi bamanga nabaprofeti bamanga niyabazi. Abanye benu nisabalandela ngokuba yini? Niyasaba ukubaphoxa ngeqiniso. uJesu akaze asaba ukukhuluma iqiniso. Lithi incwadi lapha kwincwadi kaJohane isahluko 9 ngesikhathi uJesu esevule amehlo empumputhe base kulandwa abazali bayo le ndoda. Kwathiwa uyena lo niyamazi indodana yenu? Kwathiwa kepha ukuthi ubona kanjani asazi. Mbuzeni yena ngoba usemdala ungazikhulumela. Kuthiwa basho njalo ngoba besaba ukuxoshwa kumasinagoge ngoba kuthiwa bonke abantu ababevuma uKristu bayaxoshwa kumasinagoge. Sengixoshwe kumasinagoge kabili ahlukene ngenxa kaJesu. Ngaphinde futhi ngazoxoshwa ekhaya la engizalwa khona ngenxa kaJesu. Kubhalwe phansi eBhayibhelini kumele zenzeke. Hayi ukuthi ngikuhlaza, cha, uma ukhuluma iqiniso umile nje esisekelweni seqiniso awuthandeki. Yingakho futhi abantu abanezikhundla abazinamabandla amakhulu bengangithandi ngoba injalo mengifika ngifica benza izinto ngendlela yabo nangomthetho wabo. Njengoba desho uJesu labantu bagcina imiyalelo yobaba babo ngaphezulu kumyalelo kaNkulunkulu. Umyalelo kaNkulunkulu sekuyi-option. Waqala wakhuluma lezi zinto lezi baqala bakugxeke. Hayi phela lo uTestament elidala, hayi lo nto siphila ngaphansi komusa. Ubabheka abantu abangakwazi ukuchaza umusa. Ukuthi umusa into nje esiphila ngayo umusa. Kepha lithi izwi lapha kwincwadi yamaRoma sahluko 6 verse 1. Kumele yini siqhubeke sihlale esonweni ukuze umusa uvame na? Lithi iBhayibheli qha. Kepha uma mina sengifile maqondana nesono, ngingabuye kanjani ngiphile kusona? Angisenzi isono njengoba ngikholwa, ngiyasenza isono. Yini ekumele ngiyenze? Lento eyenziwa uDavide, lento engenziwanga uSawuli, ukuzisola ubone iphutha lakho. Ingakho uNkulunkulu ekhuluma ngokuphenduka. Ukuphenduka uphenduka kanye. Bese kuthiwa usuphenduka unomphela usungenza noma kanjani? No. Uma uphenduka usuke usazokwenza amaphutha. Yambona uPetro amaphutha uyawenza. Ngisho engasekho uJesu. Uma ufunda incwadi seGalatiya sahluko 2 izokuvezela ukuthi ngisho engasekho uJesu kuba apostoli bebodwa uPetro wayesaqhubeka ewenza amaphutha. Kepha umpostoli Paul uthi ngangimqonda ngqo ngikhulume naye. Ukuze singezufana nalabantu esithi abashumayeza bazophenduka kanjani labantu. Uma sithi sibafundisa lempilo le kepha thina sihleli nabo senza izinto abazenzayo. Lo nto iyangihlaba ngoba nami sengingabandakanyeka esimweni esinjengaleso. Ekumeni fanele ngifundise uKristu, fanele ngichazele abantu ngoKristu, fanele ngiyiphile lempilo. Kepha manje ngithola sengiphakathi kwabo. Sengifana nabo. Yabona kumusa uvela kanjani? Ngoba ngiyakubona lokho Nkosi, ngiyaxolisa. Bengingaboni. Cela ungithethelele. Ngicela ungisize uNkulunkulu ungipha amandla nesibindi ukuthi ngikwazi ukuhlala ezweni lakho. Uthi uma ucela ukuhlakanipha ngizokunika, ungangabazi. But izingqinamba esibhekana nazo zenza ukuthi sigcine sesisaba sibe nokungabaza. Sithi uNkulunkulu mhlawumbe akekho nami, uNkulunkulu mhlawumbe ungishiyile, mhlawumbe uNkulunkulu akekho. uNkulunkulu wangena noDaniel emlilweni. Emphandweni wezingonyama. uNkulunkulu wangena noShadrach noMeshach noAbednego emlilweni. Engena nabo eyobasindisa. So uthi uNkulunkulu ebuthakathakani bakho amandla akhe ayapheleliswa. Ebuthakatha wena mawuzizwa uweak ilapho khona uthi Nkosi angizizwa ngibuthaka. Amandla akhe abona. Kumele simethembe uNkulunkulu not ngoba naku kukubi kuphela noma kukuhle. Ingakho leya ncwadi yaseEfesu ithi usahluko 5 ukhuluma ukuthi masijabule ngokucula amahubo nangokushaya izinsimbi sidumise uNkulunkulu noma sesike enzima esikhathini ezinzima sibheke kuyena uNkulunkulu. Ithi lapha kwincwadi yamahubo babheka phezulu ubuso babo. Incwadi sahluko 34 sahluko 34
babheka phezulu, ubuso babo bakhanya, abasoze bajabha. uNkulunkulu uyasithanda bazalwane, nathi usifundisa ukuthanda. Ingakho uthi uthanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Kepha ukuze ukwazi ukuthanda umakhelwane wakho, uthi nanga umyalelo wokuqala. Israyeli, wothanda inkosi uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke, ngengqondo yakho yonke, nangomphefumulo wakho wonke. Bese-ke uNkulunkulu akufundisa izindlela. Ithi awukwazi ukuthi uzothi uthanda umakhelwane uNkulunkulu kepha uhlule ukuthanda umakhelwane wakho. Umthanda kanjani uNkulunkulu ungakazi umbone, uhlule ukuthanda umuntu ombonayo? Yabona indaba yothando le? Yabo nje kusukela ngonyaka odlule kuze kube imanje njengoba ngikhuluma nawe, ngibhekene nesimo sokuswela. Hayi ngoba ngiswele ngoba ngingenalutho, cha, uNkulunkulu uyangibonelela. Ngeke nje ngize ngiqambe amanga. Yabona lento ayenza ku-Eliya lapha emlethela ukudla ngamagwababa ephuza emfuleni, nami kwenzeka loyo nto. Ngifuna imali, ngifuna ufeza izidingo zami, kepha uNkulunkulu uthi cha, ngifuna ukuthi ngikufundise wena ukuthi wethembe mina. uNkulunkulu uyabonelela. Izinto zami azihambi ngale ndlela engifisa ngayo mina, kepha kuNkulunkulu kuphelele ukuba ungifake endlini, wangenzela umusa ngaphambili. Ngihlala emakhaya ngizama ngendlela yami ukuthi ngenze imali, but ayizange iphumelele. Kepha uNkulunkulu mzukwane ekufaka enhliziyweni yami ukuthi kufanele ngibuye ngizele eCape Town, akuzange kube inkinga. Ubufakazi bami ke lokho, akuzange kuze kube inkinga. Ngathi mengisuka emakhaya, umzalwane wangithengela ithikithi lebhanoyi. Ngifika le Cape Town, anginayo indawo yokuhlala. uNkulunkulu wahamba ngaphambili wothumela ukuthi ngitholelwe indawo, ngaqashelwa ihhotela lika 16,000 rand ngenyanga. Ngahlala ehhotela, ngingenamali, ngingenakudla. Ehhotela akho mabhodwe, akho, ngiphila ngokucela, kepha uNkulunkulu ebonelela. Nale ngihleli khona njengamanje, angikhokhi rent, kepha uNkulunkulu wenza indlela ukuthi irent yami ikhokhelwe. Hayi ngoba ngingeke ngikhokhe, ngoba uNkulunkulu uyazi ukuthi mina uzongenzela indlela. Ngizokwazi ukukhokha yonke lento le, futhi uyena ozongikhokhela ngoba uyena ongibekile. Akukho lula ukumethemba uNkulunkulu ngokuba yini asimboni, futhi akasibambi ngesandla njengomzali ongakubamba umbone akuhole endleleni. uNkulunkulu ukuhola ngezwi lakhe. Uthi-ke u-Abraham wakholwa yizwi. Uthi-ke njengoba noJesu wafika elethe izwi, asikholwe uJesu. Ukholo lwethu lufane nola-Abraham. U-Abraham azange aze asike ijwabu noma asoke ngaphambi kokuba kufike izwi kuqala, bese kuba ukusoka ngemuva. So ngiyaphila, sengikhathele ukucela usizo kubantu. Ubone ukucele usizo uzigcine sewunesicefe, ngazi ukuthi uma ufona noma usenda imessage sekuyaziwa ukuthi kepha uNkulunkulu uyabonelela. Ngiyambonga ngothando lwakhe ukuthi-ke ngoba ngisizakali kubantu engisuke ngithi ngizosizakala kubona, akuguqula inhliziyo yami lokho ukuthi ngizenze ngizizwe ngenye indlela ngabo. Cha, ubani obebethinta inhliziyo ngaphambili? uNkulunkulu. Uma uNkulunkulu esewuvalile lo mnyango, uyena kuphela wazi uzovula mphi umnyango. Kubuhlungu ungazi ulala udleni, kubuhlungu ungazi ukuthi uzokhala kubani, ozomthemba la. Ngizofunda le Cape Town, ngizozama impilo, anginayo ubaba nomama emuva engizokhala. Akekho umuntu orich ekhaya ngizothi ngizocela kuyena izinto, kepha uNkulunkulu uyangenzela umusa. Ngiyamthanda uJesu, ngiyambonga uJesu. uNkulunkulu angigcine bazalwane, siphinde sibonane ngokuzayo. Laba abafuna ukubhabhadiswa lithi izwi bathe bekuzwa bonke
ey'nhliziyweni bahlabeka. Base bebuza kumpostoli uPetru nabazalwane nabanye abapostoli ukuthi bazalwane yini kumele siyenze? Wathi uPetru, phendukani, yilowo nalowo babhathiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelana kwezono khona nokwamukeliswa isiphiwo sikaMoya Oyingcwele, ngoba lesithembiso isenu, esabantwana benu, esabo bonke abakude bonke iNkosi uNkulunkulu wethu uyakubabiza. Wayesefakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathini, zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Asike silimodele-ke ivangeli, singagcini ngokulikhuluma kakhulu bazalwane, siphile le mpilo lefunwa uNkulunkulu ukuze aze aphelelise uNkulunkulu kuthina nabanye abantu basindise ngenxa yokuthi thina sanqoba ngobufakazi bethu nangegazi lewundlu. Asinqobanga ngoba sasikhuluma kambi ngabanye abantu, sinqobe ngoba sibe abantu abagcwaliswa ngomoya wothando nokubekezela. uJesu Kristu uyinkosi. Bhala ngomkhuleko, Baba uNkulunkulu onamandla, siyakubonga namanje intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Izwi lakho uNkulunkulu liphume ngalo zonke, lenze umsebenzi walo. Busiswe igama lakho liphakanyiswe njalo. Kuwe wena Nkulunkulu udumo ngolwakho kuphela, akekho omunye ofanele ukudumo. Ngiyacela uNkulunkulu uthobise inhliziyo yami, ungifundise uNkulunkulu ukuthanda, ungifundise uNkulunkulu ukubekezela. Nabanye abazalwane abakhalayo befuna lokho uNkulunkulu babusise. Ibandla lakho uNkulunkulu liqoqe ndawonye, bonke uNkulunkulu abantu bamise ngokwezimiso zabo, bayazi indawo yabo, futhi uNkulunkulu bakulandele ngokukholwa okusuka enhliziyweni kuze kube phakade. Amen. Ngiyabonga bazalwane. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.